Ziningi izathu ezenza ngibone ukuthi kungani abantu besifazane bengeke bakwazi ukuthi babe nesithembu. Angithi thina madoda anesithembu sinombuzo omningi ohlala ubuzwa abantu besifazane ukuthi uma thina isithembu sisilungela why bona singavumi ukuthi babe nesithembu. Angiqale ngokuthi siyini isithembu. Isithembu yilapho indoda isuke ithi ngifuna ukwakha umuzi, ukwandisa umuzi ube mkhulu. Kusho ukuthi ngisukela kunkosikazi oqala ngifuna ukufaka owesibili noma ngabe baba bangaphi. Kulowo muzi ngifuna kuzalwe izingane, lezo zingane ngifuna zibizwe ngesibongo sala ekhaya. Hayi ngesibongo kuphela, kube izingane zesende leli la lendoda yala ekhaya. Uma ngabe ke umuntu wesifazane efuna ukuba nesithembu, into emfikele engqondweni yakhe eyokuthi ufuna ukuenjoy nje isex noma ufuna ukuthi abe namadoda amaningi. Kanti akunjalo, isithembu asikho ngalokho. Singaphezulu kwalokho kujuliwe kwakhe umuzi. Okwesibili, umuntu wesifazane fanele akhulelwe izingane. Lezo zingane uzotheza kabani? Uma ngabe umuntu wesifazane ethandana nendoda mhlawumbe eyakwamseleku, yakamkhize, eyakwaNdebele, eyakwaHadebe, lezo zingane kuzobe eze kabani? Kusho ukuthi uzwenza i-competition unnecessary phakathi kwamadoda. Futhi umzimba womuntu wesifazane awukulungela ukuthi ngaluke kulalwa kwenziwa ucansi almost every day. Ngakho ke kusho ukuthi unamadoda amabili, amathathu, amane, wena fanele uzimisele ngokuthi uzolala zonke izinsuku ulala nalamadoda. Okokuqala lokho, nina bantu besifazane nifike nithi anithanda ukwenziwa izigqila zocansi. Uyacabanga ke masuma namadoda amane ngoba moyindoda yesithemba ukwazi ukuthi makufanele uya kaMasibanibani ufike ukuthi ngikhathele kade ngilale noMasibanibani. Kuzoba into enjalo ke nase kumuntu wesifazane onesithembu. Akakwazi ukuthi mayefika kulenye indoda athi uyazi baba ukuthi ngiphuma kaSibanibani ungikhathazile. Ayikwazi kwenzeka leyo. Kusho ukuthi kuzoliwa la ekhaya kubangwa wena. Makuqhutshekwa kuzalwe izingane kuzothweza kabani lezi izingane kuzowenziwa iDNA. Uma ngabe inkosikazi inamadoda amabili noma amathathu noma amane, izokhulelwa izinyanga ezu9. Kufanele kubonakale ekukhulelweni ngaleso sikhathi ikhulelwa ngoba akwazi ukuthi indoda engamithisa ngomfazi iqhubeka ilale naye imithi ingane yenye indoda. Leyo nto izosho ukuthini? Kusho ukuthi nina abantu besifazane nizolala namadoda wonke lawa ngoba kuzobe kungaka understand ukuthi ingane ekabani, bese kuthiwa azwenze njani la amanye amadoda ngesikhathi wena ukhulelwe. Noma ngingatholakala ukuthi okay indoda ekukhulelisile umseleyo, la amanye amadoda azolinda wonke lo 9 months. Futhi ke thina abantu besintu siphinde singavumi ukuthi umuntu meqeda kubeletha namhlanje silale naye. Ukuthi kunesikhathi esizinyanga esisizilayo sisalenda ukuthi umuntu aphole kahle ngaphambi kokuthi silale naye. Kuzokwenzakalani kuleso sikhathi? Ziningi izinto amakhosikazi angazibheki. Nokuthi awukwazi unkosikazi ukuzala izingane ake sithi mhlambe wena uMaZulu. Angeke uzale izingane zakwaZulu. Kushuthi uzozala ingane yakaMseleku, uzala ingane yakaMkhize, uzala ingane yakaHadebe, uzala ingane yakaSithole. Kuzoba ingxube evange yezingane ezizelwe la ekhaya. Kahle kahle amakhosikazi mecabanga ukuthi angakwazi ukuba nesithembu ngoba nakho thina madoda siba nesithembu. Ngicabanga ukuthi akayicabangisisile kahle lento. Ayicabange bona ngasohlelweni lokuthi nje kuyalalwa kuvuke kulalwe kuvuke kulalwe kuvuka. Akacabanganga ukuthi isithembu sini? Isithembu singokuthi kuzokwakhiwa umuzi. Asikho ngokulala nomathandana lo bona bacabanga ukuthi kuyiwona noma abantu bazokuspoila. Nizogcina nithi amadoda yanigqilaza nezigqila zocansi banhlukumeza ngoba phela ayikho indoda ezovuma. Kahle kahle nina ngaphandle kokuthi thina siyavuma noma sivuma, kodwa isimo senu siyaphikisana nokuthi ningaba nesithembu ngoba yonke lento esengiyibalile inkinga. Awucabanga usunezingane manjena ezixubene. Okokuqala lokho. Okwesibili, namadoda lawa azofuna ukulala nami. Mawumithi akuvumelekile ukuthi ulale nenye indoda engakumithisanga. Kusho le ndoda yakho esesithembweni izosilinda sonke lesi sikhathi ilinde wena. Ake sithi maneke lamadoda. Kusho ukuthi ingane yendoda eyodwa kuyokwenzeka kanjani?
Nicabangile yonke leyo mbuzo noma nicabange nje ukuthi mhlambe nizo-enjoyela ukulala? Kona lokho kulala nizoku-enjoyela isikhathi esingakanani usuka la uye kule ndoda, usuka kule ndoda uye kule, usuka kule ndoda uye kule. Izwenzeka kanjani lento yalesithembu senu? Angiboni ukuthi izathu thina madoda esenzela isithembu yilezi nani enifuna ukuthi nibe nesithembu ngazo. Abantu besifazane angeke bakwazi ukuba nesithembu ngenxa yesimo sabo.